Uyazi ukuthi zikhona izindlela ezintathu ezingaphuthelwa zokuxosha izintuthwane, izimpukane zezithelo, ogwava, izimfudu kanye nenqwaba yezinambuzane ezihlasela izithelo zakho nezitshalo zakho. Namhlanje ngizokufundisa isinyathelo ngesinyathelo ukuthi ungazenza kanjani izicupho ezintathu ezisebenza kakhulu usebenzisa izinto ezishibhile ezitholakala cishe kuwo wonke amakhaya. Ngale ndlela uzokwazi ukuqeda lezi zinambuzane unomphela. Ngakho-ke ngaphandle kokuchitha isikhathi, siqala ngendlela yokuqala. Indlela yokuqala iwumgibe onamathelayo osebenza kahle kakhulu kuzo zonke izinhlobo zezinambuzane ezikhuphukayo. Ukusebenza kwawo kulula kakhulu. Lapho izintuthwane noma olunye uhlobo lwezinambuzane ezikhuphukayo zizama ukufinyelela esitheleni, zihlangana nale mvimbela bese zibuyela emuva ngendlela ezivela ngayo. Eqinisweni, ngesikhathi sithatha le vidiyo, intuthwane izamile ukudlula kule mvimbela futhi njengoba ubona, ayikwazanga nhlobo ukuyinqoba le ndlela yokuvimba. Ngakho-ke uma ufuna ukwazi ukuthi wenza kanjani lo mgibe, ngizokuchazela manje. Into yokuqala esizoyidinga yisiqephu sekhadibhodi. Ulokhu, njengoba kuyisihlahla esisencane futhi umqhele awumkhulu kakhulu, ngesiqephu esincane sekhadibhodi kuzanele. Kulokhu ngizokwenza umgeqo omayelana nama-intshi ayisishiyagalombili, okusho ukuthi cishe amasentimitha angama-20. Kodwa ukuze sikwenze kube ngokunembile ngangokunokwenzeka, sizosebenzisa iqhinga elincane. Sivele sibophe uphende wesikhulumi kudrayivu usebenzisa ucezu lwensimbi. Ngale ndlela sizokwazi ukuyisebenzisa njengomdwebo wesiyingi bese sibhala indilinga ephelele. Uma isihlahla sakho sikhulu, vele wande ububanzi bomgeqo. Uma sesikubekile uphawu, sithatha isikele siqale ukusika ngale ndlela. Manje sizokwenza ukusika kusukela onqenqemeni kuya maphakathi komgeqo. Lokhu kusika kuzosenza sikwazi ukuwuvula bese siwubeka kalula ezansi kwesiqu sesihlahla. Ngaphezu kwalokho, uma kudingeka, singaphinda senze ukusika okukodwa noma amaningi amancane phakathi ukuze kube lula ukuthi umgeqo ulungele kahle ububanzi besiqu sesihlahla. Uma sesibeke umgeqo futhi ulungele kahle esiqu sesihlahla, manje sekuyisikhathi sokwakha isithiyo esinamathiselayo. Ukuze sikwenze lokhu sizosebenzisa unamathisela olwa nogundane. Lolu hlobo lonamathisela lwenziwe ukuthi lumele izimo zangaphandle, ngakho luyakwazi ukumelana kahle nomswakama nemvula. Ngaphezu kwalokho, ungawusebenzisa ngokuphepha ngokuphelele ngoba awulimazi isihlahla sezithelo. Manje vele sifaka umuga oqhubekayo wonamathisela uzungeze wonke umgeqo. Cishe uhafu we-intshi ububanzi kwanele kakhulu. Okubalulekile ukuthi isithiyo sivaleke ngokuphelele ukuze izinambuzane zingatholi indawo yokudlula. Ubulungisa nakho kulula kakhulu. Ngesinye isikhathi kuwusizo ukuhlola ukuthi isithiyo sisahlanzekile. Ngesikhathi kudlula isikhathi kungaqoqeka uthuli, amaqabunga noma yiluphi olunye udaba olungase lwenze kube nomzila futhi luvumele izinambuzane ukuthi ziwelwe. Uma kwenzeka lokho, vele ususe lobo bungozi bese ugibe ubuya usebenza kahle. Kubalulekile futhi ukuqapha ukuthi akukhuli ukhula olubi eduze komgeqo, ngoba lungaba yindlela yokuthi omiyane bangene esihlahleni bengadluli esithiyweni esinamathiselayo. Uma ubona obuthile, vele ubususe. Sekuphelile. Kusukela manje, uma omiyane noma olunye uhlobo lwezinambuzane ezikhuphukayo luzama ukufinyelela esihlahleni sethu sezithelo, luzothola lesi sithiyo futhi ngeke lube nethuba lokufinyelela esihlahleni. Ngale ndlela sizogwema ukuthi bakwazi ukuhlala ezihlahleni zethu zezithelo futhi sivimbele ukuvela kwezinye izinambuzane. Kodwa-ke, le gibe isebenza kahle kakhulu uma buziwa ezinambuzaneni ezikhuphukayo. Manje-ke, kwenzekani ngezinambuzane ezindizayo? Lezo ezifika ngqo ezihlahleni zethu zezithelo ngaphandle kokukhuphuka esihlahleni. Kulungile, nabo kukhona igibe elilula kakhulu futhi elisebenza kahle kakhulu. Futhi yilo kanye esizolibona manje. Indlela yesibili iwukusebenzisa igibe elisebenza kahle kakhulu ukubamba impukane yezithelo kanye nenqwaba yezinambuzane ezindizayo ezingalimaza izihlahla zethu zezithelo. Ukusebenza kwayo kulula kakhulu. Sizolungisa ingxube esekelwe kuvinegar, iwayini noshukela, okukhulula iphunga elinamandla kakhulu futhi eliheha kakhulu lolu hlobo lwenambuzane.
Lapho bezwa lelo phunga, beza ebhodleleni becabanga ukuthi bathole umthombo wokudla noma indawo yokuziphilisa. Uma sebephumelelekile ukungena emigodini emincane, kuba nzima kakhulu kubo ukuthola indlela yokuphuma futhi bagcine sebebanjwe ngaphakathi. Eqinisweni, leli lophu alisebenzi kuphela kahle kakhulu ngokumelene nezimpukane zezithelo, kodwa futhi libamba nenqwaba yezinambuzane ezincane ezindizayo, kunciphisa kakhulu umonakalo abangawubangela ezihlahleni zethu zezithelo. Ngakho-ke, uma ufuna ukwazi ukuthi ungayenza kanjani, ngizokuchazela manje. Into yokuqala esizoyidinga ibhodlela lepulasitiki. Kulokhu ngizosebenzisa elinye elingulitha nesigamu, noma ungasebenzisa elingu-quarter gallon noma yiliphi elinye ibhodlela elilingana nosayizi ofanayo. Into yokuqala esizoyenza ukugcwalisa cishe ingxenye yesine yebhodlela ngeviniga yewayini bese wengeza isipuni esisodwa sikashukela. Okulandelayo, ngaphezu kwezinga liketshezi, sizokwenza izimbobo eziningana ezilinganiselwa kumamilimitha 3 noma 4 ububanzi, okusho cishe ingxenye esishiyagalombili ye-intshi. Kubalulekile ukuthi zingabi nkulu kakhulu, ngoba esikufunayo ukwenza kube lula ukuthi kungene izinambuzane ezincane ezifana nezimpukane zezithelo nezinye izinambuzane ezindizayo ezifanayo. Uma sesikulungele, manje sekuyisikhathi sokuyibeka. Ukuze wenze lokhu, sizosebenzisa intambo noma igwinta bese siyilengisa endaweni lapho sekukhona izithelo noma lapho isihlahla siqala ukukhiqiza izithelo. Okungcono kakhulu ukuyibeka ibheke ohlangothini oluthola ilanga lokuqala ekuseni. Ngale ndlela, okuqukethwe kuzoshisa kancane kusukela ekuseni futhi kuzokhipha iphunga lezithelo ezivuthiwe elizodonsa impukane yezithelo nezinye izinambuzane ezindizayo eziningi. Ngale ndlela sizokwazi ukukhulisa ukusebenza kahle kwesixubho. Ukuyibeka kulula kakhulu. Vele udlulise intambo entanyeni yebhodlela, uyibophe egatsheni bese uqinisekisa ukuthi ibanjwe kahle. Sekuphelile, isixubho sesisebenza manje. Ngemva kwezinsuku ezimbalwa, uzobona ukuthi izinambuzane seziqala ukuvela ngaphakathi. Njengoba ubona, ukusebenza kahle kwalesi sixubho kuphezulu kakhulu. Futhi, ngokwenza izimbobo ezincane kangaka, sivimbela kakhulu ukuthi zingene izinyosi noma ezinye izinambuzane ezinkulu ezisiza ekutshaleni, sibamba ikakhulukazi impukane yezithelo nezinye izinambuzane ezindizayo ezifana nayo. Ngale ndlela, iningi lezithelo esinazo lizovikeleka ekulunyweni ilezi zimpukane zezithelo kanye nezinye izinambuzane ezindizayo eziningi. Kodwa kusasele isilwane esivamile kakhulu kunoma yiliphi igceke noma ingadi, omakhalane kanye namaxoxo. Labo ababonakala bengasekho, kodwa uma ungabulindele, bavela futhi ebusuku olulodwa bangabhubhisa izithombo, amaqabunga noma ngisho nezithelo zonke. Ubona nabo kukhona ugibe olulula kakhulu futhi olusebenza kahle kakhulu olusebenzisa inhlabathi ye-diatomeous. Futhi ukuyisebenzisa bulula kakhulu. Vele uthatha inqwaba yenhlabathi ye-diatomeous bese uyisabalalisa, wenze umgexo ozungeze yonke isisekelo. Lokhu singakwenza kahle noma ebhodweni noma ngaphansi emshabathini. Okubalulekile ukuthi kungabi nezikhala, ngoba noma yisiphi isikhala esincane sizosetshenziswa omakhalane, amaxoxo noma olunye uhlobo lwezinambuzane ukuze bangene esihlahleni sezithelo. Futhi kungani leli gibe lisebenza kahle kangaka? Ngoba lento yenziwe ngama-algae amancane asuke asefosilile anobuso obushaba kakhulu. Uma umakhalane noma ixoxo lihlangana nalena, leyo ndawo iba yimbi kakhulu kubo baze bagcine bephenduka bengakaweli umgoqo. Eqinisweni, kuwumkhiqizo osewusetshenziswa iminyaka eminingi ukulwa namakhalane, amaxoxo kanye nezinye izinambuzane ezikhuphukayo. Okuphela kwenkinga yalendlela ukuthi uma lina noma kushisa umswakama, iyaphelelwa amandla ayo amaningi. Yingakho, emva kwezinsuku ezimbalwa zemvula noma uma sibona ukuthi umgoqo usunyamalele, simane siyifake futhi kancane siyivuselele. Njengoba ubona, kulula kakhulu ukuyinakekela futhi kuzosisiza ukuthi sigcine izihlahla zethu zezithelo ziphephile sonke isikhathi sonyaka. Kulungile, kuze kube lapha ividiyo yanamuhla.
Usubonile ukuthi lezi zindlela ezintathu zilula kakhulu, kodwa futhi ziyasebenza kakhulu. Manje sekuyithuba lakho ukuzisebenzisa bese ubona imiphumela ezihlahleni zakho zezithelo. Uma uthokozile ngevidiyo, ungakhohlwa ukushiya ilike yakho, ubhalise, sizobonana kwelandelayo.